Sanibona noyingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza uNtuthu ngakhumalo bathila sibona amagumede. Muthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Bese uyangilandela ku-Facebook @Radio Inkezo kanjalo naku-TikTok @Radio Inkezo. Uvuka uwawudiliza izolo umphakathi wakhiwe Mlaza umjondolo okuthiwa ubuhlalo wesifazane osola ngokubulala ngesihluku ingane yomfana esencane. Kulandela-ke ukungawutholi u-60,000 ebekade ufuna ngodlika unina wale ngane. Isidumbu sikaNtobeko Xabo beneminyaka engu-5 sithole ngolwesine kulandela ukukhonjwa kwaso umsolo bemanje sebhace emzimkhulu. Ngokusho kanina khulu umufi unkosazana ethandekile Xabo umsolo utshela amaphoyisa ukuthi umufi wambulala ngomgqibelo ngesikhathi ebona ukushaya isikhathi akade sibanqumelene ngaso unina engangena umyalezo wemali. Utshela amaphoyisa ukuthi-ke wayibulala ngokuyisonta intamo ingane. Kuchaza unkosazana Xaba uthe lapho kutholakele khona isidumbu besemhosheni ongaphansi weblohele ngaphakathi kwesigceme saka-Q nakwa-U eMlazi. Ithola-ke isithanda ukonakala ingane kuphela izinsuku ihleli exhaphozini lamanzi. Ukuchaza unkosazana Xaba uveza ukuthi khona lapho unina wengane wakwangabantu khada ngaso linye nomsola bebanga ibhakede elishisa amanzi. Lokhu uthe-ke ubengakaze azitshela ukuthi-ke ubengabulawela ingane ngalokho, ikakhulukazi njengoba uvele waliduba ibhakede lakhe umsolo egwevenalo. Kuthiwa ngesikhathi amaphoyisa empheka ngemibuzo umsolo ngesikhathi ecabanga ukuthi yiphi ingane azokwenza ngayo ubugebengu emqondweni kuvele wafika le ngane agcina ibulale. Kuchaza yena uthe kumphakathi udiliza umjondolo wakhe wathi-ke awusamdingi endaweni bathi abakwazi ukuhlala nesigebengu kungaba kuhle ahlale ejele angayifuni nebheli ngoba umphakathi udine. Uchaza unkosazana Xaba uthe-ke umsolo ubosha nje kuthiwa kukhona isihlobo sakhe esathinta izihlobo emzimkhulu sathi uma sifika abosihlebela ukuthi-ke babikele amaphoyisa ngoba uhambe bethumela ingane eThekwini. Uchaza laphana sizwe-ke kuthiwa-ke ubomfihla kodwa-ke umndeni wakhe wasemzimkhulu ngoba ngesikhathi kufika amaphoyisa azomfuna bathe abamazi ukusiza ukuthi elilodwa livele libuze enganeni uvele amkhomba ezibhoze ngenqaba ezikuba embhedeni. Ubongo wesifazane osemjondolo wakajeni owahlaba umkhosi ngesonto eledlule ngokuthi ubona umsolo efika kule ndawo nengane yomfana ekubeni bemaze nentombazane. Uthemva kokuvela kwezindaba zokuthunjwa kwengane abaningi bese bevele obala besho ukuthi umsolo umuntu oyisigebengu. Bona bebona-ke kuwumuntu okahle ongakhombisi ukuthi uyisigebengu. Abanye bayambabaza ngobugebengu bokuqwaga nabantu isimali. Nokho bathi-ke ube bangakaze bazitshele ukuthi-ke ube sengabulala umuntu ngehluku esifana leso. Umufi wathunjwa umsolo ngolwesine olwedlule wabesethumela umlayezo kunina sebefikile isikhathi sobuhlungu amzusabona ngo-2020. Kuthiwa-ke wamnqumela ukugwayeka teketha kungashayi u-1 ngakusasa imali angayithumelile. Umsola kulendlela ukuthi avele enkantolo yemantshi yaseMlazi ngosuku lwanamhlanje.